Okubalulekile kumina mntanami umuntu angeze azongisiza. Umuntu mezile ezosiza ufuna imali. Yena aphume futhi ahambe aye kwakhe. Kodwa engimdingayo mina umuntu ozohlala la ekhaya, ozongibona noma sengilele ngingasavuki. Ngoba uyakhumbula lo kade ngizwana naye lo maziyo. Yebo. Manje ngathola ukuthi le ngane le ayikhulela kusiye yami. Sanibingelela lana nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguSitofuzela Ngamandla Zulu. Ngumngwenya Nkomo Sofokazi Mvuleni. Intokazi ezalima Mkhize. So today sivakashela ke eMlazi la sibizwe khona today. Ngesimanga sokuthi uma khona into angekho right kahle ngayo emndenini wakhe. So ke uzosichazela kabanzi ukuthi wayesibizile kungani sila ekhaya namhlanje. Asike sizwe nje ukuthi yonke into asiphathele yona ingabe ingane. Sabona kanjani? Yebo sawona ngane yami. Uyaphila? Hayi ngiyaphila njani nani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi uma bani. Ngakhula kuthiwa umuntu omdala umbuzi igama like. So ngicela ukwazi ukuthi uma bani. Ngumama wakaMhlongo. Okay. Nganele kaMzobe. Oh uMzobe. Yebo. Mhlambe ngenze ukuthi ubaba usaphila? Hayi sewashona. Oh okay askisi. So ke ngicela sivele sihlale phezu kodaba. Ungihlaziyele nje kahle ungendlalele yonke into ongenze ukuthi usibizele yona yini lengakuphethe kahle ekhaya lakho kwenzakalani and iqale kuphi and sihambe kangakanani manje njengoba ubona ukuthi okay mhlambe ngenze ukuthi isixazululo sadingeka like. Yebo. Nginibizela ukuthi nize la ekhaya. Nginondodana wami nginondodana wami. Okay. Ubaba wala ekhaya akasekho sewasishiya. Nginomntwana oyedwa womfana. Usekhulile usemdala. Okay. Ngoba esemdala ngifuna ukuthi athole umakoti ngoba mina sinami sengimdala sengikhulile. Ngiyamwashela, ngiyam-ayinela njengengane bokuphela kwayo bengiyenzela yonke into nginganakile. Kodwa manje ngokubona ukuthi ubaba wala ekhaya naye akasekho sengisele ngedwa ngiyabona ukuthi unezinto namabhizinisi anawa awenzayo. Kodwa okubalekile kumina engikufuna kuyena ngifuna abe nomakoti. Ngoba nami sengimdala ngimangimwashela ngimayinela ngiyamphekela. Yonke into ufose ukuthi ngimenzele. Ngathi uyibona-ke intombazanyana-ke yabekade ezwana nayo. Sengiyayibona intombazane angisayiboni. Angazi-ke ukuthi kwenzakalani. Sengezwe ngaye ngoba ngimbizile nangu. Akakachaze ukuthi inkinga yakhe iphi engaganwa. Mhlambe ubujwayele ukukhuluma kangakanani? Okay, ngiyazi vele isikhathi esiningi abantwana besilisa bajwayele ukukhuluma kakhulu ngezinto zabantu besilisa bekhuluma nobaba babo. Bese ukuthi amadodakazi ajwayele ukukhuluma noma babo. So ngesimanga sokuthi mhlambe akanasisi. Akanayo umunye ubhuti and ubaba akasaphili. Senibhekene nje noba uthu. Mhlambe benikwazi ukuba ne-conversation njengomama nendodana akuchazele ngezinto abhekene nazo eziwumqansa empilweni yakhe ezimphethe kabuhlungu angekho right ngazo njengoba uchaza nje ukuthi uke wambona usisi indlela thizeni kuyaba jikijiki awusamboni. Hayi akazazi axoxa bengajwayela sijwayelene ukuthi sixoxe nje kuze kuyofika kubantu besibafazane. Ngibuka nje ngeso. Oh uyifundele kwezami. Ngifundele kwezami ngibuka nje ngeso. Mhlambe ke ukuthi umbuze nje. Yes uyavuma usanixoxi kodwa uhlale nje phansi nendodana yakho uzama ukuthola ukuthi kanti yini kwenzakalani. Umuntu bekhona ngisamazi mhlawumbe ukhona mhlawumbe usamfihlile kwamanje. Mhlambe ongenzeka ukuthi usemaplanini ukuthi ahambe ayovela kubo abuye azosiza wena njengomama ekhaya njengoba uchaza nje ukuthi usumdala njengamanje.
Hhayi akangikaze ngize ngimbuze naye futhi akazazazasho lutho. Uwumuntu okanjani undodana wakho? Hhayi yena uwumfana o-right. Okay. Uwumfana o-right kodwa uwumfana ungayikhulumi izinto nami. Akayikhulumi izinto nami. Unabo abangani mhlampe? Unabo bona abangani. Kodwa angijwayele ukubabona abangani abaningi. Angibabona abangani abaningi. Uyaphuza utshwala? No akaphuzi. Uyabhema? Hhayi akabhemi. Okay. Mhlampe njengoba ngike ngakuzwa umention indaba yemabhizinisi ukuthi anawo eceleni. Mhlampe kulawo mabhizinisi lawa ikhona into athi ngicela uthenge isinkwa nedrinki ne-rice ngoba vele uyangiphekela sihlala sonke la. Ke uwandise emakhabetheni akho ngalokhu. Hhayi uyakwenza. Uyayiletha cha-ke emalini uyayiletha impela imali. Anginankinga ngayo. Anginankinga. So njengoba engaloboli nje shuthi uney'nkinga zakhe hhayi ngoba lakho ukuthi akanayo imali. Yebo unayo imali. Okay. Abazukulu Thabekho? Hhayi. Okay. Ngicela vele ngimlande ngoba uke washo wathi useduze. Ngicela vele ngimlande. Mhlambe mengikhona ukukhuluma naye mhlambe ngizothola ukuthi inkinga ikuphi. Yebo ngiyona lento engiyifunayo ukuthi akachaze ukuthi inkinga yakhe imephi ngoba phela nami iy'nsuku ziyasondela manje. Okay. Zokuthi ngilale ngimshiye eyedwa la ekhaya. Okay. So manje ngimlande ngicela ukucaciseleka ngokhala ngakho. Ufisa umuntu ozokulekelela. Yebo. Kube khona umakoti indlela thizeni kube khona ubona abazukulu ekhaya. Ubone nabazukulu kube khona nje umakoti engazothi nanga umakoti nampa abazukulu bala ekhaya. Okay. Kulungile. Mbukela bekhaya uma akakhali ngokuningi. Akafuni imiliyoni, akafuni ibhiliyoni, akafuni umhlaba. Ucela nje into eyodwa ukuthi uyabuka ukuthi engazuthi iy'nsuku zakhe sey'sondele ngasekuthenini alale naye njengawo wonke-ke umuntu ozolala nathi sisendleleni sazolala nawe lapha ekhaya usasendleleni yokuthi ungalala ngolunye usuku. So uma usheshe wahlakaniphela ukuthi uyabona ukuthi usekhulile and indodana methi uyabuka kahle is not make sure akaboni makoti akaboni mzukulu lapha ekhaya akuphithizele egcekeni kodwa unamabhizinisi uthi uyamlekelela yena financially uthi kuyalala kudliwe la ekhaya ayikho inkinga but ubuka engazuthi engeke. Uyazibona ukuthi shuthi uyozalala phela yena elokhu ewasha elokhu epheka njalo kungekho umuntu omlekelelayo. Ngicela ukuthi simlande umntwana wakhe ke sithole kuye ukuthi ingabe ithini into kancane nje. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Lives TV kuhlelo esibiza ngokuthi enough is enough. So-ke undodana kama ngicabanga ukuthi ubhuti wami cause mengithi ngibuka iminyaka ngishiya kude impela shuthi kufanele ngimbize ngobhuti. So ngizothi nje bhuti nango-ke right now sefikile and ngiyathemba ukuthi nakanjani uzokwazi ukuthi asiphendule lo mbuzo lo esingase sifise ukuthi simbuze yona noma. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzogcina kwenzekeni. Sabona bhuti kunjani? Yebo sanibona. Uyaphila kodwa? Yebo kuyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo sakho mhlambe-ke negama mengenzeka. Yo mina nguThamsanqa wakwaMzobe. Oh uMzobe, yes. Okay, uke washo uma wathi ushade kaMzobe so I believe ukuthi mhlawumbe ikhaya lakho la sikhona right now. Okay. So-ke uma uyabhala kuhlelo luthi enough is enough. Yasimanga sokuthi akekho right indlela thizeni ngendlela asephila ngayo njengamanje. So uke wangilandisa-ke wangitshela ukuthi akekho happy kusuka kuphi kuyela kuphi kodwa ngesimanga sokuthi mina ngumuntu waphandle ngiyacela ukuthi umnikeze uma ithuba lokuthi azichazele uzwe ubuya emlomeni wakhe lokho akhala ngakho angekho right ngakho. Ngiyacela ungakhuluma nami. Engikhala ngakho mfana wami ngikhala ngomakoti ngibona nansi iminyaka isihambile yami sengimdala. Okay uyangenzela konke kodwa inkinga yami ngishoda ngomakoti ngishoda ngabazukulu la ekhaya. Ikona lokho engikhala ngakho nokuwasha ayinele usumdala manje sekufanele ukuthi umakoti abe khona. Ngicela ukwazi-ke mina ukuthi inkinga yakho iqalaphi. Oh ma sonke nje lesikhathi ubungangitsheli kanti uhleli nendaba enkulu kangaka. Bengithi phela wena phela ozokhuluma ozoyiqala
ukuthi ma inkinga yami la inkinga phela sengike ngambona intombi le ulokuza nayo la ekhaya uza nayo ngabona ukuthi kuza kahle ke sengiyabona manje angisayiboni and sekuyisikhathi ngayiboni. Hayi kusho ukuthi lama mina into engayisho ngami ukuthi imina engithanda umuntu akuyena othanda mina. Nginalolo bhadi elijalo. Ukuthi angiqondana nabantu abathandwa yimina bona bengangithandi. So ngeke mina ngikuthathele isigebengu size la ekhaya sizodla amafa la ekhaya. So nje nginaleyo nkinga ke ngazi ukuthi le nto okhala ngayo mina ngakwazi ukuthi mhlawumbe ngikusolvele yona ukuthi mhlawumbe ngikutholela umuntu ozokwazi ukuthi akusize. Hey okubalekile kumina mntanami umuntu angeza azongisiza. Umuntu mezile ezosiza ufuna imali yena aphume futhi ahamba ye kwakhe. Kodwa engimdingayo mina umuntu ozohlala la ekhaya ozongibona noma sengilele ngingasavuki. Ngoba uyakhumbula manje lo kade ngizwana naye lo maziyo. Yebo. Manje ngathola ukuthi le ngane le ayikhulela kusiye yami. Mhlambe ekutholeni kwakho lokho yes nakanjani ngiyazi ukuthi waphatha kabuhlungu mhlambe kwabe isilonda enhlizweni yakho. Mhlambe yini edala ukuthi uma ungamtsheli ngoba uyazi ukuthi uma ubesemazi. Waye wamfihlela uma ngasaba ukumtshela ngoba ngabona ukuthi uzophatheka kabi ngoba wayemkhonze kakhulu. Okay. And wayemthemba. Then emva kwakhe ke wangabe usathola omunye umuntu. Hayi okwamanje ngisabheka ngisayihlalele nje. Kuyoze kube yini? Njengoba uma ekhala nje ngokuthi uzibona sekhulile semdala. Wenza nezinto ekufanele ngabe usazenza namanje. Fanele ngabe sephumulile. Kukhona umuntu omphumuzile adile nalokho ukwenza lokhu masa kwenza namanje. So beyithini into? Ya ukhona engiseyinhleleni zakhe manje kodwa ngisamfunda kwamanje ukuthi umuntu kanjani ngoba ngibona sengathi umuntu ngisaphezulu kwakhe ngokumfunda. Okay. Uyinhlobonye umuntu. So since uma ekhala nangokuthi uyazi ukuthi umuntu wamabhizinisi and uyabuka nje konke lokho ukuthi okay uyayithola imali njengoba uchaza namanje ukuthi usekhona umuntu osekhona right now kodwa kusho ukuthi usamfunda. So ngiyacela ucacisele umanaka umpromise ukuthi ma ukhona umuntu ngizamfunda imali khona kodwa okwamanje ngizothatha umuntu ozokulekelela hayi ngizobe ngithandana naye kodwa ekhaya nesikhathi na kanjani uzomthola umakoti wakwakho ukuze uma ezohlala akhululeke alindele lokhu wena ozobe ukushila ukuthi alindele indlela ozobe wenza ngayo ozobe umpromise yona. Wami cethu ukhululeke ngami. Uzomthola umuntu ozokwazi ukuthi akusize kule nkinga le onayo okwesikhashana. Phela mntanami iminyaka nayo iyahamba. Iminyaka yona iyahamba. And asikho isikhathi esisilindayo. Asekho isikhathi engizosilinda. Ngingeke ngulinde u2 years no 3 years ngani yami. Ngeke. Isikhathi siyahamba. Wena ngithembise ukuthi kuzoba isikhathi esingakanani. Bengicabanga ukuthi kusukela manje mhlambe ngabo January ngizozama ukuthi mhlambe ngivele kubo kwantombazana lesi ngiyitholile. Uzovela uma engakamazi lo muntu ngiyafuna phela ukumazi. Ngizomletha nje uzombona. Okay. Abantwana mhlambe nina ne conversation enjalo? Nalo khona manje. Noma mhlambe kuyenze ukuthi abekho anginabo abantwana abekho abantwana nanokuthi ngithole late ukuthi le ngane le engangithi yami akusiye yami. Nakhona uyitholela hayi ngoba utshelwa. Hayi
Uthola kanjani-ke manje? Shuthi wayenomunye umuntu wakhe eceleni? Kushuthi saya kule nto okuthiwa i-DNA. Yes, nafike nenza i-DNA. Senza i-DNA katholakala ukuthi akusiwo umntanami. Nize nifika nje ekwenzeni i-DNA, mhlawumbe wena olokhu umxina ngokuthi asiyenze i-DNA, mhlawumbe yena engekho nje kulowo mqondo loyo wokuthi kufanele kwenziwe i-DNA test. Ya impawu indlela akwakwenzeka ngayo eyenza ukuthi nje ngize ngiye ku-DNA. Okay. Yo, kunzima. Kodwa-ke ngalokho uma akukhalelayo nakanjani uyachaza ukuthi ngoJanuwari ngenze ukuhamba uyovela. Yeah. Ukuba-ke uma akazange azakubeke phezu kwetafula ukuthi akekho right ngokuthi nokuthi nokuthi, mhlambe ubuzothatha nini ubuzosithatha nini isinyathelo sokuthi ufuna ukuthi nawe uvele ube umnumzane nje, uvele ngokusemthethweni emzini wala usisezalwa khona. Bekuyoze kube yinini kanti? Kona bengizokwenza kodwa ngendlela sekhulume ngayo sengizozama ukuthi ngiphuthume. Okay. Uma ngabe nalapho akulungi-ke ngelinye ilanga uyogxeka uma ukuthi waqina. Angisho ukuthi angeke uze kulunge, ngiyabuza nje ukuthi mase kuthiwa akulungi nalapho phambili uyogxeka uma yini ukuthi waqina. Ngeke ngigxeke uma loya ngiyamethemba lo, ngimbuke nje ngamethemba lo, naye futhi uzomethemba, ngimbonile ukuthi right. So lona uyakuthanda nawe njengoba uke wakhala phambilini ukuthi abantu osukunabo sokuwena uthanda bona bengayibuyisi le nto. So lo uyayibuyisa le uthanda. Lo uyanginikeza ithemba leli kakhulu. Oh, okay. Yeah. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungineza isikhathi sakho. Ngimncanyana nje kunawe. Ngiyabonga ukuthi ungineza isineke sakho, ulalele ukuthi ingabubizelwani uma ethi ebe nawe hlala nawe la endlini kodwa akhethe ukubiza thina size sibe khona ekukhulumeni kwenu nobabili. Ngiyabonga nje ukuthi unginikeze lelo thuba. Thank you so much. But ngicela ukwazisa noma ngicela ucela ukuthi mawuthi uyozoyovela ngoJanuwari, ngicela ke at least ke mina unginikeze uFebruary. Ngibuye ngizobheka ukuthi ingabe uma lokho ayekade ekhale ngakho ekuqaleni sekusolvekile yini noma kuseyinhlelweni zokuthi kusolveke, ngoba uthe yena udinga umuntu ozomphumuza. So ngiyacela ngelungelo lakho ukuthi unginikeze ukuthi ngibuye ngoFebruary ngizobheka ukuthi ithini into. Ngiyacela isicelo nje. Angikuphoqi, ngiyacela. Ngakujabulela kakhulu lokho masuvele. Ayinkinga ngiyibona. So uyangivumela? Yeah. Ngiyabonga kakhulu. Nami futhi ngakujabulela lokho. Okay. Ukuthi akwazi ukuphusheka. Okay, no. Ngiyabonga kakhulu ma. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe inhliziyo yakho izolala uzolala, umzimba wakho uzolala urelax, inhliziyo yakho relax ngesimanga sokuthi nibile nayo le conversation about two. Yeah. Mbuke lapha ekhaya inkosi mayivuma isasinikeze lenye ithuba futhi lokuphila ngonyaka ozayo ngoFeb na kanjani. Sizobe sibuyile sizobheka ekhaya ukuthi ingabe khamba kanjani ekhaya kaMzobe. Ngabe khamba kanjani? Kwagcine kwenzeke ngendlela ubhuti uThami ayechaze ngakhona ukuthi uzokwenza yini ukuze uma azabarathi, because uma akakhali ngokuningi Nkosi yami akasho ukuthi ufuna imali, akasho ukuthi ufuna umhlaba, kodwa ufuna into eyodwa phela njengoba eyibona ukuthi usekhulile. Na kanjani ke nize nazi ukuthi lapha eBlack Life Pharmacy ungasithola ku 062 219 7748. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye. Bafethu nani nizibonelile-ke siphuma ekhaya la kaMzobe and shem yazi bangizwisa ubuhlungu ngesimanga sokuthi ama-parents wethu masisabancane basenzela zonke izinto, bayasiwashela, basiphekela, basenzela zonke izinto esisuke sidinga, but basuke bebhekile ngelinye ilanga ukuthi bazokhula labantwana. So abazali basuke benethemba lokuthi njengomzali abantwana ngizobabhekelela mase besabancane, then mabekhula ibona sebeyobhekelela mina njengomzali amandla bese ngiphelele, because ngeke uhlezi namandla ngaso sonke isikhathi. Wonke umuntu uzala emncane kuye ngokuya akhula abe mdala, kuthi la masemdala khona kube ukuthi izingane zakhe kuye ngokuthi uyifundiseni, kuye ngokuthi uyikhulise kanjani ukuze ngelinye ilanga naye zikwazi ukuthi zimbhekelele zibuyise lokho okukade kwenziwa umzali
uyena umzali ngelinye ilanga basezindala seyisebenza. So ubhuti la ubhuti uThamsanqa Mzobo sibonile ukuthi okay fine ukhethe ukuba umntwana waze waba mdala esawumntwana and umma iyamwarisha kakhulu lento akayithandi. Yes uyamthanda umntwana wakhe uyamenza okay and uyayithola imali kodwa akakubona ukukhula kumntwana wakhe. Fanele ngabe khona umakoti manje, fanele ngabe khona abazukulu and uma uyachaza ukuthi ngimdala mina manje ngiyawasha ngiyapheka ayikho umuntu ongisiza ngiyaklina endle ngenza yonke ayikho umuntu ongisizayo engabe fanele ngabe khona umakoti and ukhona uThamsanqa and naye usagowa ugowa ngeindabaza kuningi bafethu kuningi kungangozulu and uyabona ukuthi ubhuti njengoba ezalwa ayi1 kahle kahle kade niyawazi abantu abazala bewodwa ukuthi bayaspoilwa. So kuningi bafethu zama nawe mola lapha ekhaya ungalokho usizakala ngeindaba zabantu ohlezi uyibona ngaBlack Life TV musukusizakala funda kuzona uvule umqondo mekuthi nawe uyazibona ukuthi umntwana and abazali bakunayekelile mawususebenze nawe ngelilanga zama ukubuyisa lokho abazali bakwenzele kona. Thenga isinkwa thenga yazi abazali bangisuke bengafuni imiliyoni abazali bafuna imiliyoni but izinto ezincane ezibalekile zenze because now uzokhula ngelilanga ube nabantwana and uyobheka ukuthi labo bantwana labo fanele bakubhekelele nawe amandla masephelele wena ungasasebenzi nawe. So yena kanjani ngoFebruary ngithembisile ukuthi ngiyabuya ngenyanga yesibili ku2026 ngizobheka ukuthi umakoti uzile na because uthembisile kuma and mina ngazi ukuthi isithembiso uyasifeza isithembiso uyasigcina awuqamba manje uthembise ubuwazi kahle mhlobo ukuthi ngeke uzoyenza lento. So ngoFebruary kanjani nizokwazi ukuthi kwagcina kwenzekeni. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe like share mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.